Ziningi. Khona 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 la. Yeah. La. Ngicela ukubingelela ukuthatha phezulu. Amen. uNkulunkulu uyise uNkulunkulu indodana uNkulunkulu ngocwele sisebukhoneni bukaNkulunkulu ngifuna nje sidlule la kancane bazalwane bami ya ukuthi nanoma ngabe yini oyenzayo kodwa uyenza ngaphandle kokukholwa noma ngabe loo nto ibukeka inkulu kangakanani kodwa uma uyenza ngaphandle kokukholwa ayimthokozisi uNkulunkulu. Ya, ayimthokozisi noma ngabe into ebukekile kodwa uma uyenza ngaphandle kokukholwa uNkulunkulu esimkhonzayo ayimjabulisi. Ushuthi ngokusobala bekubalekile ukuthi kubona konke esikwenzayo noma ngabe uyapheka endlini noma ngabe uyasebenza noma ngabe wenzani kwenze ngokukholwa uNkulunkulu uzomjabulisa lokho. Ziningi izinto ezenzayo singanakile mhlawumbe ejabulisa kakhulu abanye abantu kodwa kuthina esizenzayo noma esizenzile singazange saba nokukholwa. Ukukholwa niyazi bazalwane kuqiniseka ngezinto ezingabonwa. Yes, iBhayibheli lisho njalo, lithi lithi ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukuthi uNkulunkulu athokoze. Shuthi bekufanele ukuthi sikhulile, shuthi bekufanele sikhule nanoma ikuphi esikwenzayo. Cele cela uNkulunkulu ngathi nga cela umhlabelele umhlabelele enguthandayo. Wathi angazi. Ngathi ha, wathi angikwazi. Ngathi hawu ntombi, sesihambe indlela ende kangaka. Ngathi awu, sesihambe indlela ende kangaka wazi. Ngathi ngaze ngathi kuyena uyazi uzomangala ukuthi umfundisi uyawazi. Ngathi uzomangala ngoba umfundisi uyawazi. Amen. Ngizoyihlabelelela ntombi angicengile. Masimbonge, masimbonge, oh no no musa. Umusa kaNkulunkulu ungcinile wahamba nami kwaze kwaba kalokho. Webazalwane, ngisazwe ezweni khona nje la engifuna sidlule khona. There was a time la sabafana sibabili khona omunye wabangani bami abantu abanye bamazi umncwane kathini. Ngelinye ilanga sahamba ibanga elide lishisa ilanga, sasigqoka amajazi, sasinezakhe zamajazi ethu sasiwagqoka, kodwa sahamba ibanga elide kakhulu. Ngisalukanda nambaneni, sahamba ibanga elide kakhulu, kodwa ngithe sengimdala sengisindisiwe ngabona ukuthi awu khona into uNkulunkulu akeyikhuluma nathi. Sahamba indawo ngawusuka la uya ucishe ufike eThekwini, kwacaca ukuthi le nto sasibona sibona iphela. Sahamba si amehlo ethu engasukile kwisivumelwano sikaNkulunkulu nomuntu. Kuningi la uNkulunkulu ekhuluma ngokuvumelana. uNkulunkulu futhi khona la aqinisekisisa khona ngesivumelwano. Isivumelwano kuyinto bangcwele eyenziwa abantu ababili. Ngicabanga njengoba sonke size ngesivumelwano. Bengikade ngingekho umfundisi wami uvumelana noNkulunkulu ukuthi uzokwenza nawe futhi ubungekho, kodwa lezi vumelwano esizenzayo umuntu ngamunye ngamunye izona ezakhe ibandla likaNkulunkulu. Ziningi ivumelwano emhlabeni esiphila kuwona, ezinye zazo ayisebenzi kodwa isuke zenziwe yilabo bantu ababili abasuke bezenzile, ngoba isuke inganaso isiqiniseko esiqinile futhi isuke ingamile. Ngiyabamfishana kakhulu namhlanje. Lezo ivumelwano futhi ziyanyakazeka. Ngiyasithandaza kaNkulunkulu ngoba simile, asinyakaziseki futhi simnikeza amandla namagunya yokwazi ukukhuluma naye. Sikwazi nokuthi umbuze kuthi angithi wena uNkulunkulu uthe ezwini lakho ungambuza nini nganaso sivumelane nobabili. Uxaba umuntu ngamazi namhlanje. Ngiyathanda ukukhuluma ngoNkulunkulu ngoba nami kwafika la etheni ngenza isivumelwano naye. Nganginazo ivumelwano nabangani bami ukuthi asike sifika nepayindani mngani wami, ngifika mina angafiki yena, kodwa sibe sakhe isivumelwano. Kodwa la kuthiwa ngomthembitshe le nkonzo ihlalile kumina cishe amasonto amabili yesivumelwano, ukuthi bekufanele ukuthi sithi sihambe ekukholweni sibe sihamba sivumelene. Mhlawumbe ungavumelani nami qala, mina ngibe khona eduze kwakho nje mpostoli ukusekela isivumelwano sakho nawe usekele sami, kodwa kukhona umuntu ovumelane naye. Dala sivumelana nabantu, abantu bangayigcini. Abanye bavumelana ngokuthandana, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. Abafana namantombazana benza ivumelano ngasese, bavumelana bathembisana into eningi abantu abami, kodwa bavumelana ngevumelano engamile. Ziyonyakaziswa izinto. Ezonethu kube khona ingane nje uqala unuke lo ubisi. Aqale lo nivumelane ngathi ayingeke. Lo ngathi unobisi ingane lo angathi ngokwakhe isivumelwano ngoba isivumelwano saseqaleni asange sime. Niyazi into enzakalayo. Isikhathi esiningi makukhulunywa. Izinto eziningi makukhulunywa noma kuyalwa noma kushawa noma kwenziwani. Kuya kakhulu kwabesifazane. Laba besilisa bayitanasele nje. Besifa ungathi bona ba innocent. Sikakhulukazi bona basuke bezivumelana nezingane zabantu. Basivumelana singakhulunywanga indaba yengane. Basivumelana singakhulunywanga indaba yemali. Nangu lo ibantwana usele event engaka nawe kufanele uthengele. Ayizange zibe khona esivumelwaneni. Izinto eniyifica ngendlela nje ngoba isivumelwano asimile. Bekufanele-ke sibheke ivumelwano. Bekufanele sihlolisise ivumelwano. Kuthi ngivumelene nobani. Mina ngenza isinqumo esihle ngoba ngavumelana noJesu. Uthembisileke ezwini lakho ukuthi isivumelwano sakhe simile. Amen. Umuntu angaze drop ibhola mina. Yeah. Kodwa isivumelwano sakhe simile. Hallelujah. Singizwe. Genesis chapter 9. Genesis chapter 9. Siqale lapha endabeni. Noma singaqala lapha ku-verse 7. Sihambe nayo nje isikhathi eside. Sihambe nayo isikhathi eside ku-verse 7. Siqale ku-verse 7. Sigcine lapha ku-17. Cela ukwazi ukubona emehlweni egameni likaJesu. Sikhulume ngazo lezi zivumelwano. Hallelujah. Genesis chapter 9. From verse 7. Kepha zalanani Ayisebenzi lo mic. Lenza umsebenzi wenu. Kepha zalani nina. Uzosebenzisa. Genesis chapter 9 verse 7 siyafunda. Amen. Kepha zalani nina nande nichume emhlabeni nivame kuwo. uNkulunkulu wakhuluma kuNowa nakumadodana akhe enaye wathi, Bhekani mina ngiyamisa isivumelwano sami nani nenzalo yenu emva kwenu nezilwane zonke eziphilayo ezinani, izinyoni nezinkomo nezilo zomhlaba ezinani, zonke eziphuma emkhunjini yabo, zonke izilwane zasemhlabeni. Ngizakumisa isivumelwano sami nawe, akuyakubhujiswa nyama ngamanzi kazamcolo, akasayokuza uzamcolo ukuba anchithe umhlaba. uNkulunkulu wathi, lokhu kuwuphawu lwesivumelwano engisenza phakathi kwami nani nazo zonke izilwane eziphilayo ezinani kuze kube sesizukulwaneni zaphakade. Ngizakumisa uthingo lwami emafwini lube luphawu lwesivumelwano phakathi kwami nomhlaba. Kuyakuthi lapho kuqoqa amafu phezu komhlaba, uthingo lubonakale emafwini. Khona ngiyakukhumbula isivumelwano esiphakathi kwami nani nazo zonke izivumelwano eziphilayo zenyama yonke. Amanzi ayakuba nguzamcolo wokuchitha inyama yonke. Uthingo liyakuba semafini, ngizakulubheka ngikhumbule isivumelwano esiphakade phakathi kukaNkulunkulu nazo zonke izilwane eziphilayo zenyama yonke emhlabeni. uNkulunkulu wathi kuNowa, lokhu kuluphawu lwesivumelwano engisenzile phakathi kwami nawe nayo yonke inyama emhlabeni. Thandaza mfundisi. Liyaphila izwi lakho uNkulunkulu omiyo, lisinkwa izwi lakho uNkulunkulu ophilayo, lingamanzi aphilayo izwi lakho, liyahluba ngisho nasehlane laseKadesh, liyawisa ngisho imithi isedari yaseLebanon, liyadabula ngisho emalangabini omlilo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ukukhuluma kwakho, khuluma uNkulunkulu ongcwele kube ngathi uyaqala, khuluma kube ngathi uyagcina. Moya ongcwele, inceku zakho nezincekukazi zakho zilalele Moya ongcwele, egameni likaJesu Kristu ophilayo, amen. Hallelujah. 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 Oh hallelujah. Oh hallelujah bantwana. Bheka mina ngiyawumisa. Ngiyasimisa. Isivumelwano sami nawe nabakulandelayo simile. Amen. Emhlabeni esiphila kona ziningi ivumelwano ezenziwayo. Ekuqaleni ngithe sinomngani wami sahamba ibanga elide. Mosubheke ithola le ndaba, uthi uNkulunkulu mina umhlaba ngisowubhubhisa ngamanzi, kodwa ngokwakhe isivumelwano ngoba mangiqoqa amafu kube nalento ebizwa ngothingo lenkosazane. Isivumelwano sikaNkulunkulu nomuntu leso, ukuthi umhlaba ngisophi ngelanga sathi simile sayibona salibona uthingo lenkosazane, sathi asambe solibona kulikephi, sathi sahamba uhambo olude, sashona phansi savela nalo liyabonakala, sashona phansi savela nalo liyabonakala. Leso kwakuyisithembiso sikaNkulunkulu ethembisa umuntu, engathembisi yena yedwa. Ngiyathanda masihamba ngesivumelwano. Bekufanele bangcwele ekuseni uhambe nesivumelwano. Bekufanele bangcwele ukhethe isivumelwano, uvumelane noNkulunkulu wakho. Uma usuvumelene naye, ngiyaxolisa mfundisi, usuvumelene noNkulunkulu, unethuba nelungelo lokuhlala kanje ukuthi uNkulunkulu wenzani manje. Angithi uthi ezwini lakho mina ngizophulukiswa uNkulunkulu, angithi uthi ezwini lakho kodwa ukwazi ukwenza ngegama likaJesu awukwazi washawa inyoka ebhishi, awukwazi ukuba nani, awukwazi ukuqonda umfundisi wakho ukhulume naye ningenaso isivumelwano. Ifotho lawo mandla namagunya khulume nesivumelwano naye. Ngiyathanda ngoba uyasho ezwini lakhe uthi isivumelwano simile. Emsebenzini usayina isivumelwano simile yini? Ufuna ukusibonda simile mfundisi wami, ufuna ufike nje umqashe umdudu la uye ngabani. Noma ethembekele umuntu ngonyawo enqini, unyawo enqini nesivumelwano emsezile into embili engafani naye. Umkhahlele ngonyawo enqini usebuyele esivumelwano emsenzile ngoba simile. Angabe udile nale nto eyenzekile, wangangena esivumelwano sakho sokusebenza ngoba simile. Bekufanele sihambe nesivumelwano esimile uNkulunkulu akakhuluma ngaso. Haleluya. Ekuseni bazalwane, bekufanele sikhulume ngesivumelwano ekuyiso, ngoba iningi ivumelwano, ziningi. Uzathi obhala kahle Kuyasiza ukuba ikholwa linganasivumelwano. Kuyasiza ukuba ikholwa liphephethe umoya ngoba ungenaso isivumelwano. Ekuseni bezothatha isivumelwano, ekuseni bezothi isivumelwano simahhala. Ha! kube kaningana ethi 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 ngizomisa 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 isivumelwano. Hallelujah. Yes. Uze athi naseyilwaneni zonke, uze nakulaba abalandela ngizosimisa. Kusho ukuthi into ofanele uyenze wena ukuya kuyena uyovumelana naye, isivumelwano sakhe usumisile. Kunomehluko bazalwane ukulandela into ehambayo ephephethekayo, kodwa futhi kunomehluko ukuthatha into emile. Amen. Yeah. Yeah. Lisekhona ithuba I come on. lokuthatha isivumelwano esimile. Hallelujah. Ngasithatha nami, ngasithatha nami, ngenza ukuthula enhliziyweni. Ngasithatha nami, nawe usangasithatha, ngoba iBhayibheli lithi simile, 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 mfundisi. Yeah, amen. Simile nolufezo. Hallelujah. Isivumelwano ungasenza, kodwa inkinga ukuthi ngesivumelwano asizi kuwena. Hey, asizi kuwena. Inkinga yaso nje, asizi kuwena futhi asifiki nozulu, ngoba uzulu akanalo izulu. Asifiki nozulu, uzulu akanalo izulu, uzulu nje wasemhlabeni. Kodwa ikhona inkosi yamakhosi, ukhona uNkulunkulu ophakemeyo, ukhona uNkulunkulu othembisa, ukhona uNkulunkulu ongamdeli umuntu. Into umuntu afanele ukuthatha isinqumo sokuya kuyena eyokwenza isivumelwano esimile. Ngasenza ngikhulume kakhulu ngayo izolo, ngikhulume kakhulu izolo ngami, ngiyichaza ngiyini, kodwa kona konke iyathulisa umsindo, iyathulisa ukuxokozela, iyasusa, iyasusa intukuthelo. Ngangibaleka ngingazi ngijaha ubani khawuzane. Ubona ukuthi ubaleka kodwa ungazi ukuthi ujaha ubani. Awona mina ukufasha ukuthi wenzani manje, kodwa ungaxabana nomuntu. Inqobe inqobe engangithathile nevumelano engangizenze nabantu zashintsha, kwangaba senzeka ngale ndlela ebesivumelane ngayo ekuqaleni. Kodwa iBhayibheli engcwele lithi wenza isivumelano esimile. Ngiyamthanda uJesu mina ngoba ukakhulu impilo yami. Ngiyamthanda uJesu mina ngoba wenza izinto abantu abahlulekile ukuzenza ngempilo. Wenza izinto ngisho nomzali wami ongizalayo akahlulekile ukuzenza. Engikuthandayo-ke, bekufanele siphinde siyithathe ivumelwano eyimile. Lokhu kuzosinikeza, sinikeziwe impela abadlala namagunya ukushintsha izinto ngemilomo yethu. Sisangaphinde sikhulume ukuphila ngemilomo yethu kusebenze, kodwa kuzusebenza ngendlela obheke ngayo uma ungazange uzothatha isivumelwano esimile. UNkulunkulu akamsebenzisi umuntu omile nje uthi hayi kulungile, abani sizombona manibuka. UNkulunkulu baningi abantu akabaphathisile ngaphandle ngapha, uyababuka nje kanje nje ukuthi ey'ndaweni zokujabula zabantu ngiyazazi bengihamba, ubona umuntu esebhekene sekuvuka umhlabelelo kuyena, ngoba umuntu kaNkulunkulu ngaphakathi. Emhlabeni kuthiwa nangu babzula hawu kuthiwa nangu Angikho muhle nami. Angikho perfect. Ngoba kube perfect ngaba ngikho. Ngizolungisiswa. Ngizohlangana nabantu esithatha isivumelwano esifanayo. Ungayibona, ungayibona. Isipedi isipedi. Hallelujah. You take it or not, it's up to you. Amen. Mfethu, mawufobile nje ufobile. Angeke ngize ngikunakelise. Uthi u-old uthi ungakunakelisi. Nami futhi ngilindele lokho. Kubona bonke abazalwane. Ukuthi bazula. Awenzanga kahle akhulumanga kahle. Angithi lokho kwena lokho kokwenzani. Lokuqala ukuzilapha wena. Yeah. Nokulapha mina. Mina sengingagoloza nje ngibe nenkani ngoba abantu banenkani. Kodwa ekhoneni bese ngihleli ngedwa ngizodlula ngithi unobuhle. Ungitshele iqiniso sisi. Amen. Sengizohlala phansi. Ngizamisa uthingo lwami emafini lube uphawu lwesivumelwano phakathi kwami nomhlaba. Khona ngiyakukhumbula isivumelwano esiphakathi kwami nazo zonke izilwane eziphilayo zenyama nezamanzi, ukuthi akusawuba khona uzamcolo. Namanje isivumelwano sikaNkulunkulu sikho. Uyalazi uthingo lenkosazana? Alona, uyalazi uthingo lenkosazana? Uyalazi uthingo lenkosazana njalo? Uyalazi uthingo lenkosazana ngenonke? Ngebancane. Isivumelwano sikaNkulunkulu nomhlaba wonke, ngisho ney'lwane. Befanele sikhathazeke ngoba uthi umhlaba ngisawubhubhisa ngamanzi nomgcobo. Amen. Befuna sikhathazeke ngoba sazi ukuthi uye uyobhubhisa uzobhubhisa ngawo. Yeah. Mawufunda ngeSodoma neGomora, indlela izinto ezazenzeke ngayo. Ekuqaleni uyabala uthi ngizolibhubhisa iSodoma neGomora, uthi mawuthole ngabantu abathathu khona abasindisi uyokwenze njani. Aqhubeka uyabala nje, uyabala. Ungathi nawe ungaba kuleso sibalo ekuthenini ngeke libhujiswe ngawe, Amen. ngoba wena uyazi ukuthi uthathe siphi isivumelwano. Amen. Bazothatha uhlelo lakho. Usekhulumile wesimo, Hallelujah. usekhulumile umlawuli, usekhulumile wenyathemnyama, usekhulumile kabhushokhala, usekhulumile ndlela mithi yamakhosi, kodwa ukhuluma ngokufunzwa nguNkulunkulu amazwi omkhomile. Hallelujah. Bazothatha uhlelo lakho buhle. Hallelujah. Hallelujah. Sicela ubaba sikhulele egameni likaJesu. Hosea, Hosea. Hosea me, Hosea me, Hosea me, Hosea me. Sesiyathandaza. Sesiyathandaza emini egameni likaJesu. La ifunde khona undaba ezitha uthi uNkulunkulu uyakumisa uphawu oluwuthi angabonga uJesu. Ngikho ngilapha enhliziyweni ukuthi isivumelwano sihambisana nophawu. Hallelujah. Isivumelwano sihambisana nophawu. Angabonga uJesu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga enye indoda ekuthiwa uJakobe yayiyohlangana nomfowabo Esawu. Akabonga uJesu. Lithi iBhayibheli yabambana noNkulunkulu kwaze kwasa. Yamncenga yathi Nkosi ngibusise before sihlukane. uNkulunkulu usayinikeza uphawu ukuthi ngizobeka uphawu wena. Ukuthi la uhamba khona kubonakala ukuthi uhlangene nami. Hayi bazalwane, ngizokunikeza uphawu lokuthi wena uhlangene nami. Asikwazi ukuhlangana singahlangani. Awukwazi unganginika uphawu. Lolu uphawu lolu uphawu lokuthi sahlangana noMaphepha. Akabonga uJesu. Uphawu. La ngiyacabanga ukuthi uJakobe wathi eqhamuka uEsawu wabona hayi wabona ngophawu. Wathi akusiyena uBrawando. Akusiyena lo sakhula naye. Akuyena lo nomtsotsa ifa. This is another kind of a person. Omunye umuntu lo enzohlangana naye akahambi kanje. Wayengahambi kanje. Hayi bazalwane. Sengiyathandaza. Unalo yini wena uphawu? Akabonga uJesu. Kunomuntu nje ospecial. Bangeza nabanye bazalwane. Kodwa ngifuna ukuthi hayi ngifuna ukuthi ube nophawu. Hallelujah. Uqhamuke konakala uphawu. Woza ngaphambili ntombazane yami. Woza la. Hallelujah. Akabonga uJesu. This is a very special moment. Uhleli bazalwane enhlizweni yami inkonzo yonke. Belithini izokulifundile? Isaiah 9 verse 6. Akabonga uJesu. Ngifuna ukubuza umbuzo wodwa kuyena. There is power la. Bangwele, there is power la. I've got just one question. Siwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Khuluma iqiniso. When was it? Hallelujah. Chinese yokubazabathala egameni likaJesu. Ngamanye amagama bengizothi ukube bengakaze amukele uJesu bengizothi akamukele manje. Akabonga uJesu ngoba akwazi ukukhipha into enje ungenasivumelwano. Yabona mangabe ukhipha into enje fana nomuntu odubula ngesibhamu esinama blanks. Akabonga uJesu. Udubula ngeexperience uJesu akekho enhlizweni. Hallelujah. Angazi noma ukhona yini ofuna ukuthi uJesu ufuna ukusenza lesi sivumelwano nawe. Angazi noma ukhona yini sengithandaza othi Jesu ngifuna ukuthi ungibeke uphawu. Ukuthi noma ngiqhamuka, noma ngihlabelela, noma ngenzani kube khona uphawu. Hallelujah. Siyakumisa uthi oluyuphawu lokuthi ngivumelene nawe. Akabonga uJesu. Asisukumeni sonke bazalwane sengiyathandaza egameni likaJesu. Kulwele ukuthi lube khona uphawu. Hallelujah. Ayikho into painful njengokuthi bakubona abantu uhamba nathi bese beyabuza ukuthi hawu kanti nawe uyakholwa ngoba bekubona uhamba nathi bethi nawe uyakholwa kanti alukho uphawu la uhamba khona. Khona isilwane engisithandayo esithi masihamba sihamba sishiya uphawu. La kade sihamba khona ubona ngophawu ukuthi kade kuhamba umnenke la. Hallelujah. Ungangaba fast enough njengexoxo kodwa kuyabonakala la ubuhamba khona. Ixoxo is very fast, lithi boom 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 fike kwi destination. Kodwa isnail noma umnenke luhamba kancane. Luhamba kancane kodwa lushiya ama trails. Lushiya umzizima ukuthi naku la kade ngihamba khona. Nantu uphawu lwami. Bengizoba worried if I were you. Uthi ngiyahamba nje ngidumisa nabadumisayo, ngidansa nabadansayo, ngishumayela nabashumayelayo, kodwa uphawu anginalo. Hayi bazalwane, ngithandile udaba ezithi mangabe sehlala nompostoli bekhuluma uNkulunkulu uyakhunjuzwa bazalwane. Hallelujah. You remind uNkulunkulu, you remind him ukuthi Nkosi uthe ezwini lakho. Uthe masikuwe asilambi. Uthe masikuwe uthenge imvimbo yakho siphulukisiwe. Why kunje? You cannot ask such questions ungenazo isivumelwano. Babushange yimile isivumelwano. Udinga isivumelwano bomama babo baba babe. Umuntu nomuntu udinga isivumelwano. Siyavuma uNkulunkulu ongcwele. Emini sivumelana nawe kabusha. Baba wethu ongcwele siyavuma. Baba wethu ongcwele ungasusi isivumelwano esavumelana nawe ngaso. Ngoba ngaso uNkulunkulu ongcwele siyakwazi ukucommunicate nawe. Ngoba ngaso uNkulunkulu ongcwele we have access uNkulunkulu ongcwele ezintweni zakho. Baba wethu ongcwele siyabonga emini uNkulunkulu ongcwele ukukhuluma kwakho ongcwele. Siyabonga emini uNkulunkulu ongcwele ukusinika yet again i-assurance ukuthi mangabe sikuwe uNkulunkulu ongcwele akusinika uphawu. Baba kunye sikuthandazelayo ukuthi singahlukani nophawu. Baba wethu ongcwele la sihlangana khona abahlangana nathi basibone uNkulunkulu ongcwele noma singashongo lutho. Baba wethu ongcwele yemboza uNkulunkulu ongcwele ukuphila kwethu uNkulunkulu ongcwele ngegazi lakho eliwusivumelwano uNkulunkulu ongcwele sisibekele uNkulunkulu ongcwele ngegazi lakho. Baba wethu ongcwele siyabonga siza kuwe uNkulunkulu ongcwele siyavuma uNkulunkulu ongcwele siyavumelana nawe uNkulunkulu ongcwele. Baba wethu ongcwele ukuthi la siyakhona ukhona baba wethu omuhle. Ngelinye ilanga uMoses wakhumbuza wena ngesivumelwano sakho naye wathi mangabe ngingasuki nawe la angisuki nalabantwana bakwa-Israyeli. Wawena uNkulunkulu ungahambi nami asisuki la. Baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu ongcwele izwi lakho eliphilayo uNkulunkulu omuhle izwi lakho elisiphilisayo izwi lakho uNkulunkulu ongcwele elisihlakanipisayo. Siyabonga mana nalo uNkulunkulu mana njalo uNkulunkulu mana njalo uJehova wethu mana njalo uyinqaba yethu ngegama likaJesu Kristu ophilayo nokuthula.